yabo bafethu, asiqhubeni indaba Simon uMagate, asiqhubeni indaba bafethu. Sifundisaneni ngobani. Uma ngabe uhlangabezana nesimo sokuthi uhlala wheelchair, ikhanda lakho lisuke li-confused, ungazi ukuthi kwenzakalani, yabo. And nabantu mhlawumbe basuke bephuthuma ukuthi bazongiyuza, basuke bejahe into abayijahayo, kanti manje thina sisajahile lapha. Sesibheka impilo yomuntu ukuthi kwenzakala kanjani ngoba into fathi uyazi bafowethu nodadewethu, ikhansela fanele ngabe lasetshenziswa, ama-social worker fanele ngabe ayasetshenziswa ngoba nama-social worker fanele akutholele indawo yokuthi njengoba uhleli wheelchair, iyiphi indawo ongahlala kuyona, iyiphi home ongayithola ukuthi uhlale kuyona. Leyo home usuke wenzela ukuthi uyofunda, and then ikhansela mase likutholela indawo yokuthi uhlale. Bafethu, ngiyasazi isimo, ngihlangabezanile nami imbila ayithutha ngenxa yamakhansela, yabo. Ubukwe engathi mhlambe uyanuka, mhlambe ngaze ngathi hayi ngeke umuntu ufanele ageze ahleze clean, ufake nama perfume, unuke kahle ngoba ubukwe ngathi uyanuka, ubukwe ngathi awukho. Bangazi sikhula ndawonye ngoba siyalingana nabo, kodwa manje sengathi ngiyanuka manje, yabo. So kanti ibona abantu abafanele basisize ngoba usuke usosizini, udinga usizo, yabo. Amakhansela afanele asisize, ama-social worker afanele asisize, bafanele basebenzisane labo bantu kanye nawe, yabo. Mhlambe uthothi bazokisa la bezokisa khona, mhlambe la kwakhiwa khona izindlu, angazi noma ezinye indawo ziyenzeka. Nami kwakuyiplan yami engangicabanga ukuthi yazi lezi ndlu zaseConopia engathi kungenziwa njengazo, ukuthi makwakhiwa imixhaso kube nezindlu zabantu abakhubazekile, noma thina abantu abakhubazekile zonke ingqeke ihlangane nje. Siyabona-ke manje silwela ukuthi akwakhiwe nje indawo, wazi ukuthi indawo yengqeke leyana, yabo. Indawo yengqeke zodwa, yabo, indawo ezothatha indawo eqondile la waziwa khona mawufuna i-transport, indawo iqondile uyakwazi ukuyiphusha uye khona. Noma manje sihlala amaginqeginqe la uthi mawuthi uyaphuma, yabo. Even nomuntu uzothi mayithi uyadriver ngeteksi uya ngalapho, uyazi uzohlala nesinqeke lapho. Isinqeke sidinga isikhathi ukuthi i-wheelchair sifake eteksini, sifake emotweni, kanti yabona nje. And then kwakhiwa indawo yabantu abakhubazekile, wazi ukuthi zonke lezi ingqeke iqoqana lapha, yabo. Ngobani? I-rehab center eyokuthi ungene khona lo 3 months 6 months uphume. I-home eyokuthi ungene khona ufundiswa ukuthi ingqondo ayibuye, mhlawumbe ukwazi ukuthola imisebenzi. Uthola imisebenzi, uma uqeda ukuthola umsebenzi usuyazi usufuna indawo yakho la uzokwazi ukuthi uhlale khona. Ufundiswe ukuthi eshaweni ungena kanjani, kwibhavu ungena kanjani, i-wheelchair uyiqhuba kanjani, uyakwazi ukuthi ume etafuleni upheke, uyakwazi ukuthi yabo ingqondo ibuye. And then mase uqeda lapho-ke home usuyaphuma usiyothola indawo, yabo. Ama-social worker akusize, mhlawumbe kuhlangane namakhansela akusize, and then usuthola indawo. Uyayibona leyo nto. Ziningi bafethu into efathi ezibalekile fathi sivusaneni ngazo, ngoba uma uphuma esibhedlela lapho usuke udidekile, ungazi ukuthi uzothatha mhlanzi nani. Uthi uyaphuma uyafika kini, yini nanku umjondolo ukumele, lo mjondolo ungimele na u4 room umncane, ama-room akhona mancane. Beningena la ngusqueeze, maningena nizothi imbed imile lana ina squeeze nayi wheelchair, uyabo. Bafethu angazi, bafethu angazi, yabo. Kuningi futhi sikwazini, kuningi futhi sikhulumeni ngakho. Ungayibali ukuthi ama-rules e-wheelchair athini. Ilonda usitreat kanjani isilonda esibhedlela, nakhona sazoba inkinga. Abantu basanenkinga ukuthi aba-understand ukuthi yazi njengoba sisuke silaphana,
sisuke sisenenkinga mhlawumbe sokuthi umuntu unesilonda unenkahlankahla esilonda esingaka ningasiboni iqini yabo njengoba nenkahlankahla esilonda esingaka nina nizoba nenkinga ukuthi nithi okay ngena mfowethu la kwi-queue wenze into enza uphuma uhambe ngoba mhlawumbe la ey'nqeni zakho nje kuyabila abantu abazi yabo uzothi umuntu uhlala laphana mhlawumbe usenkingeni asinayo icontrol yesisu yabo awunayo icontrol yomchamo umuntu uzoba nenkinga ukuthi mina isikhathi esiningi bandla bangibusisa abantu eminyango bavume ukuthi angingene ngingene ngenhlanhla ngimelane ngisheshe ngihamba bathi hawu yazi bese okugolozela kanti ubuso uyasheshana nokuhamba ngoba kuma department into babe inkinga banqena ukukusizisisa umuntu akutshele bamba kabili athathu hayi phinde emuva hamba olanda ukuthi anqena ukuthi akuneze isikhathi akusize lapho saphathi ugibele ukhokha kathathu ubukhokha umuntu okusizayo ukhokhela wena ukhokhela i-wheelchair yabo umtshethi hamba uyolanda incwadi yani kodwa usangakwenza mhlawumbe ethathe ezinye izinto akusize saphathi uphinde ugibele uphinde ubuye yebafethu sanithwala idombolo nabantu abangenaso isikhathi sokusilekelela yabo even nawo ama-social worker ngaya kasasa la ePinetown hey ngamedane ngathi kodwa Nkosi labantu uthi bayazi ukuthi njengoba ngisuka la ngiyaphushwa ngize ngiyohambe ngijomba ama-robot uyabona iziningi into mina engayikhuluma saphathi uyojomba ama-robot uyofika ematekisini yephephe elincane kade umuntu ade ngathatha ahlanganise awusenayo imali ukugibela ubuye yeso awusenayo imali ukugibela ubuye imfethu sisosizini hulumeni ku-upside down nakuyena nathi sifuna usizo lokuthi uhulumeni asize alekelele and nabantu basi-understande nabantu ama-committee akhiwe ukuthi abasikhulumele yabo mina ngithatha phezulu ukuthi wake up kunento enjengale wake up kunento efana njengale wake up kunesimo esinjengala lesi sigade uyinakekele yabo mawuphuma esibhedlela lento engiqala manje uyikhuluma ubani kuningi la ekhanda yabo sefathi ngiyikhumbuza ukuthi kambe iziphi inkinga engaba nazo ngasizakala kanjani ubani khona umuntu isimo sakhe sesimphoqa ukuthi manje akagoduke unogogo fanele sizogogo manje sizomkhulu kufanele sizo u-anti usathi uma ujafika lapha kuthiwa yabona-ke nje wena ade ngingekho mina nawe uzuka nje akushiye kanjalo so fanele wazi ukuthi khona into ekuthiwa ama-social worker ungafathi ukuthi uma ufika bafetha nikutshengisa i-social worker ukuthi ningakuphi amakhansela-ke hayi bandla azomnyisa yes azomnyisa amakhansela azomnyisa mfana unuke ngobani ngeke azakusiza kodwa ngaleso sikhathi uyena umuntu ofanele azi ukuthi kunesingqeke esihlala Samuel lapha kunesingqeke esihlala Samuel lapha efanele singisize ngisicabangele ngisitholele ukuthi kodwa abantu ukuthi sikhona buza ngami mina ngishizilile yonke into engihlanganisa ngashizile ukuthi bangibhekele ukuthi yabona la kugcwele amafemu kodwa kuthiwa ifemu nefemu fanele kube khona umuntu okhubazekile osebenzayo agcwele amafemu la kodwa alikhanselelo licabangela ukuthi hambe lokukhulumela ukuthi hambe osebenza laphana u-answerisha amafoni ubhale whatever uyibhalayo even bona bethola ama-piece job lawo batholayo bayangazi ukuthi ngikhona ngiyaya emhlanganweni kodwa bakwana ukuthi bafethu nangu masango yazi ukhona lapha emini uphothekile animthatheni bafethu nimneze lento abhale abantu abhale ini into eziphumayo uyabo angeke bakwenze lokho bakhohlwa kuningi bafethu aningi like eningi followation mhlawumbe ikona okungisiza lokho ngazi ubani phela sesiyayiphosa la siyiphosa khona kodwa mina ngithi abantu abathola ulwazi
uthi uma uphuma esibhedlela wazi ukuthi i-social worker likhona, ikhansela ngakini ne-social worker fanele basebenzisane bahlangane ukuthi kusizakale wena. Uma bengazi bazokuthatha bakubekephi, bahlangane namanye amakhansela kwamanye amawodi la kwakhiwa khona izindlu, unikezwe indlu. Naye mase nenkinga uyobuya aze kuleli khansela athi ngakusiza mfowethu, nami nangu umuntu wami, nami awungisize nawe. Kubanjiswane, kusetshenziswane, and then kwenzeke. Ngobani? Sikhona khona ney'ngane. Bafethu, umuntu usahlalelwe into eningi afathi ayilungise. Sharp bafethu.